Zama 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 ni Zulu. So when the grandmother tells stories to the kids around the fireplace, she says, "Kwasuka sugela." And then all the kids respond, "Osu." And then it starts, "Kwakukhona," there was. And then the kids respond, "Sampheka ngokozwana." We've got to now. She can't get out of telling the story. Okay, so kwakukhona means there was. Kwakukhona ubani? Ubaba Mkhize. Okay. So igama lakhe kwakungu Patrick, bani? Igama lika Mkhize. Angithi ubaba Mkhize lo. Yeah. First name Joseph. Oh, Joseph. Joseph. Ubaba Mkhize lo. I'm a great artist. Igama lakhe kwakungu Joseph. Isibongo sakhe kwakungu Mkhize. Isithakazelo sakhe kwakungu Mavovo, yeah. Khabazela, Kamavovo. So if you ever meet Mkhize, what's your surname? Mkhize. Oh, Khabazela. And let's be like, oh yeah. Okay, so kwakukhona ubaba Mkhize, uKhabazela, uKamavovo, waye kuphi? Where was he? At? Yeah? At home, exactly, at home. Wayese Kaya. He was. Waye is the past tense. At home. Wayese Kaya. Wayese pavilion? Ka. Wayese Kaya lami? Ka. Wayengekho Kaya lami. Wayese Kaya lakhe? Kuphi? Lali kuphi? Ikhaya lakhe? Lalise Espingo noma Emlazi? Emlazi. Okay. So ushuthi ubaba Mkhize wayehlala, left? Wayehlala Emlazi. Okay. So waye se khaya Emlazi. Kodwa kwakukhona kwakukhona inkinga. Kwakukhona inkinga? Yebo noma cha? Oh yebo. Kwakukhona inkinga. Yini inkinga? Uchaza, if you don't know a word, uchaza ukuthini? Oh, ngingasho kanjani ukuthi inkinga in English? Ngesingisi. Inkinga. Oh, a problem. Kwakukhona inkinga. Dum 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 dum. Kwakuyini inkinga? Ubaba Nazareth. Ubaba Mkhize uchaza ukuthini? What does it mean? Uchaza ukuthini? Ukusebenza. Just ukusebenza. Waye, past tense, he. Wayesebenza? Cha. Ubaba Mkhize waye nga
wayengasebenzi. He didn't work. Ubaba Mkhize, the red, so it's negative. Wayengasebenzi. Kwakukhona inkinga. Kwakukhona inkinga? Yebo noma cha? Yebo. What was the problem? Kwakuyini? This is the remote past things. What was? Kwakuyini is what was. Kwakuyini inkinga? Wayengasebenzi. Ubani? Owayengasebenzi. Ubani? Owayengasebenzi? Ubaba Mkhize. Jacob Zuma wayengasebenzi? Yebo, Jacob Zuma wayengasebenzi. Wayengasebenzi? Oh, it didn't work. He doesn't work. Could work. So wayenemali eningi bese echitha lapha enkandla, wathenga inkandla, yaphela imali. Imali iphelile. It's finished. Imali khona. Okay, so ubaba Mkhize wayengasebenzi. Wayenemali ubaba Mkhize? Cha. Wayengenayo imali? Yeah, this past tense stuff is wayengenayo imali. Oh, this is what I wanted. This is the negative part. Wayengenayo imali. Uchaza ukuthini? Wayengenayo imali. You just take the negative out, it's a positive. Wayenayo imoto? Cha. Imoto. Wayengenayo imali? Wayengenayo imoto? Wayengena lutho. He didn't have nothing. How shame. Oh, wayene coffee kuphela. Okay. Manje wayezokwenza njani? What is he going to do? Umkhize. Wayezokwenza njani? Or wenze njani? Just what did he do? Wadayisa, you can say. Wenze. Coffee. Oh, wadayisa coffee, yeah. Wenze njani? Dupe. How do you make a raised thing there? Wenze njani? Wenze njani is remote past tense. Wenze njani, what are you doing? Wenze njani, what did you do? So there's a little bit of a tonal thing there. Wenze njani, what he do? So ubaba Mkhize, did he have wayena lo? Ubaba Mkhize wayenalo ikhofi. Wayenalo ikhofi? Oh, wayenalo ikhofi eliningi. Ubaba Mkhize ekhaya Emlazi. What, how do you say next to is near? Oh, wayeduze. Wayeduze i-bus station. Oh, oh, yabona-ke. Uhlakaniphile. Yebo. Okay, so ubaba Mkhize wayenom umgqomo kaFrisco u5 kg. Yebo. Macro. Ubaba Mkhize waqamba amanga. He lied. Wathi leli coffee li magic. Phuzani leli coffee wadayisa inkomishi ye coffee ngo 50 rand. Wathi hayi
umuthi lo wangempela is real muthi ka Because there are many people who would be coming Yeah, in and it- out and traveling, so he can have an informal coffee store. impela He's selling it for 50 rand because he's telling people he's lying and telling people there's meat. yeah Why does he icoffee have to be a liar? icoffee elimnandi Why icoffee can't he just be a good man? hayi icoffee lama squirrels Vietnam yabona ama squirrels amagundan adla ama coffee beans bese yawakhipha lapha bese apheka le coffee mnandi le coffee so ubaba Mkhize He's a good man trying to do. ayikho leyo nto ubaba Mkhize wayehlala he stayed eduze ne bus station Yeah, boy. bese what can you do that's good Sell coffee. okay Genuine coffee. oh so ubaba Mkhize Coffee house. so akaqambanga amanga Well, I'm just I always speak funny. akaqambanga amanga he didn't make up lies akaqambanga amanga So this was he made up lies. Vodka. What is you lying when like people accuse each other of lying? unamanga you have lies wayenomfihlo Namanga is lies. you have lies yeah wayenomfihlo ubaba Mkhize wayenomfihlo what was kwakuyini umfihlo yeah we should say why no so wayezo he was going to is the zo part yeah dayisa is sell wayezo dayisa coffee he was going to sell coffee wayezo dayisa coffee namakhekhe rank it just becomes the taxi rank is rank it's a terrible r rank wayenomfihlo kodwa ubaba Mkhize wayene secret recipe yamakhekhe of cakes necoffee i secret creamy coffee recipe yabona ubaba Mkhize wayenza icoffee elimnandi kakhulu he made wenza amakhekhe amnandi kakhulu futhi ngoba wayenomfihlo no secret recipe ugogo wakhe his grandmother wamnika le recipe yeah Gave it to him. it passed down generation to generation a secret cake recipe What is niga though? Is that nika to give yeah yes. so Mkhize wadayisa he was going to wayezodayisa he was going to he sold wadayisa he sold wadayisa so wadayisa coffee namakhekhe erank wahola to earn wahola imali encane oh cha Mali kakhulu. wahola imali eningi Hola is in. to earn yeah Ngoba abangani, not abangani. Abantu. Bafana. abantu Abantu. Abantu kakhulu. yeah ngoba mhlambe asithi ngoba kwakukhona Kwakukhona. Yes. Abantu. abantu people abaningi yeah Ngoba abantu lambile kakhulu. yeah ngoba abantu bayahamba base rank at the taxi rank Because it's, balambile abantu abantu nazo all these words, leaving work, sebenze or oh bayashayisa to bayashayisa. shayisa is the word to finish work bayashayisa
Child date. Child. Have you heard that thing? Child. Okay, that's me. That's town clowns. Maybe this comes from Shayela. Child date. So Afrikaners use it. If you say people are going home, what's after work? You say, Yeah. Shayela. By a Shayela. Shayela. They Shaya. The Shaya stuff. Everything is Shaya. Yeah. Okay, so manje Umkhize wayenemali eningi, he wathenga imoto, wathenga umakhalekhukhwini, the one that cries on your pocket, wathenga umakhalekhukhwini, he bought umabonakude, the TV. the one that sees far, umabonakude, waphila kahle. And then at the end of the story, the grandmother says, "Qosu yaphela indaba." The story is finished. Ngiyabonga. Imnandi indaba. The story is nice.